there was one point on Facebook, a lady that was 23 years. She posted Mcineka was 8 years. At the celebrity 23rd. So I started counting. I'm like, hi man, I'm 8 years and I'm 23. And she's like, I know, must stop doing that. And I realized it's not 12, 13. And I was asking myself, are they fine with this whole thing and so on and so forth? But we're not here to judge. We're just talking and sishimbono it. Your take was that? Sithema ngabe sinikezwe lesihloko kade ngiyibuza umbuzo uthi mhlasimbe angiqale ngibonga ukuthi kube khona iplatform efana neYomgana. Yeah. Because ngifuna ukubuza lo mbuzo kubazali ngoba sonke singabazali abahlela ukuthi when do we sit down as parents and admit ukuthi we failed? Because mina ngiqhama neperspective ethi abazali laba banamhlanje ibone kumele basolwe ngokukhulela kwengane. Ngake ngakhuluma phambilini ngathi umuntu akabi into angakaza ayibone before. True. Umuntu umphumela wento ake ayibona ngamehlo way experience before. Before thina i-teenage pregnancy ibingengaka. Isizathu salokho, one, imfundiso mhlawumbe ngizothi intombi nezinsizwa ezikhule ngaphansi kwayo. Sikhule thina kungalona icala lokushawa kwengane. Lento ukuthi ingane mayishawe into yanamhlanje ukuthi bengashawa ibhadi ke lethu. Kuvovwa thina. Ngoba ingane uma ngabe zona kini kuthiwa masingayishayi kusho ukuthina. Abantu abavovekile lapho yithi. Thina kodwa sishayiwe. Thina ubusaba ukukhulelisa ufunda isikole ngoba ubuwazi ukuthi kuzolanda umalume wakho noma kuzolanda ubaba wakho afika qede ngenduku ube novalo. Lezi ngane namhlanje ayisesabi. Zingasabi ngaze namhlanje yena azisabi ngakhona, one ayishawa. Number two, uhlobo labantu abayizalayo. Ngithe ingane ayibi into engakaze ibone. Kunento ebuhlungu ekumele si-admit ngoba phela siyayibona. Namhlanje abazali abaningi bayafeba. True. And ubufebe babo ababenze sithe mfundisi. Babenza phambi kwazi ingane. Umbuzo uthi ke lezi ingane njengoba izala izifebe. Zizophila kanjani impilo eqondile zibe zikhula ngempilo engekho right eziwitnessa usuku nosuku. Enye ingane wasengi mina baba Mcineka uyazi uma uyabheda ngithi nayo indaba na uthi uma uyeka umandla athandana naye khona into ebefika mayifika la ekhaya ifike esiphathela asipha imali esiphathithengele nokudla umandla uyasondla uyamiyeka uma uyoqoma usibanibani ungenamsebenzi walutho ohlala esitolo etavern ilanga kumala ziloyoshona uyayiyeka iboyfriend right esinikeza imali efika kusho ingane ithi uma ngendlela angasile ngayo ekhanda uyeka umuntu oresponsible owazi ukuthi khona thina ubaba thina kasonje but lo baba bebethandana naye uyasonda uma uyamiyeka uthi akamfili uyoqoma umuntu useless. Ake ngibuzeke le ngane si expecte kuyona ukuthi uma ngabe iphila mfundisi ngempilo eqondile izobe ithathapi uma ngabe unina oyizalayo eyisifebe. Now ingakho ngithi mina lento ijulile ngoba ingane kuhle singayiblame ingane ngento ezizenzayo but lento ingane eyenzayo ithathapi. Ngithe umuntu uyinto ake ayibona. Umuntu akabi into angaza ayibona ngaphambilini. Umuntu into akayibona ngamehlo wayi experience bese bayiyo lonto leyo. Now lezi ingane indlela eziphethe ngayo ireality ithi siyabazi osini nombani hlala phakathi kwabo siyayibona ke ngibuza uma beblose osini nombani bephelela impilo esike siyibuka esiyaziyo thina sinesiqiniseko esinganani ukuthi ingane abayizalayo aziyiboni lo mpilo ukuthi abazali baphathele impilo enje.
ngoba thina ngithina as out ama out siyazi ukuthi okay osibani bani baphila impilo enje siyakwazi hlala nabo siyazi bayishova ngendlela bayishova ngayo. Now you can only hope ukuthi le lokuyiphatha le behavior oyibona usibani bani isathi icashile kubantwana bakhe because hey mawuthi ayicashile ngoba lento esiyibona namhlanje uma siyakhuzana sodwa as parents abantu abazoba nenkinga yingane zethu ngoba ingane zethu azizoba naso isimilo zihlangane nabantu futhi abanganaso isimilo uphuma lapha inyala stick and nami befundisi anisilekeleli uma ngabe umthetho ushawa umthetho awushawa namhlanje ngakusasa awumthetho awushawa namhlanje ngakusasa bese uyathanjiswa umthetho mase ushaya umthetho siyawushaya and fanele sumele ingakho ngeke mangikhuluma mina ngithi ngikhuluma ngamaqiniso baba ngoba nakusasa zobe ngamaqiniso lento ikhuluma ibuyela entweni esake sayikhuluma before yokulala isilo esibuzile lesi singasasekho ngonyama amazulu yakhuluma into abantu abaningi inkosi bafuna ukuthi bangathi bayizwa ngenye indlela. Inkosi yathi ikhuluma ngendaba yokukhuluma ngesex esikoleni. Yathi ake ngibuze yathi njengoba nihlohlana nina nezingane nivumelana ukuthi esikoleni izingane ayifundiswe ngomabhebhana nizojabula lezi zingane mase zizobhebha abafazi benu umlalo sai kwavula ishamthetho eMaritzburg sikhuluma lonke yaqosha lo nkulumo ya trend umuntu omdala wabuza umbuzo wathi nizojabula yini uma lezi ngane seyibhebha abafazi benu ngoba seyiqalile ibhebhana zodwa esikoleni njengoba seyiqalile ibhebhana zodwa esikoleni now engane enza namhlanje yena kulula ukukhuluma ngomabhebhana ngoba sikufunda esikoleni kulula ukulala ngoba vele into ezifunda wena Sizwe okini usathi mawubuka into ku TV abantu beqabulana ukuthi baba deep ube namahloni ufune ngisho uyivala ichannel ufuna ukushintsha ichannel but mhlawumbe wona kuphela osenza lonto leyo kweminye imisi sekukhululekiwe ngoba vele phela into bayayifunda esikoleni ingane namhlanje zivumelekile e13 nike nibone ku Facebook izokhuluma nonina noma noyise ithi baba I have a boyfriend baba I have a girlfriend kufika umfana wakho kumncane mhlaba akathombi ukuthomba akwazi ukuzokhuluma nawe ngikhuluma ngomuntu ongabunazinza azotshela wena athi kuwena une boyfriend as ubaba wakhe ubona ukuthi awumzela isoko lo lithini ngecharacter yethu ezobaba namhlanje usho umfana ongabunazinza kusho umfana ongabunazinza azotshela uyise ukuthi yena une boyfriend asuke usindelu azotshela thina athi yazi ngoba ngiyabona kufuze mina kanti ngitshela ukuthi sekunentombi uyabona ukuthi as parents angikhulumi ngomama ngikhuluma ngathi as abazali as parents sibolile lento ikhomba nje ukuthi sibolile and akuzosiza ukugijima sifune ukublame ingane ngokukhulelwa singablame abazali ngoba abantu abayizifebe abantu abazala ingane zifunde kubazali ukuthi umzali wami njengoba enjena bese yam-emulator bese lokuthukizanya wena hawu uyazi ubani u7 wakhulelwa uneminyaka ewu16 u7 wakhulelwa what was your role yini obuyenza uma ngabe kuya after 7 uthini angithi wena mayithi mangabe ethi babuya thetha uthi ingane ayihambe ivalele ekamereni bese ngathi abuse bathi yini lento le ini umntwana umvalo uvalele grounded now asenze example ngathi kubalekile ngoba mhlawumbe komunye umuntu akusilona mhlawumbe komunye umuntu akuyona into enkulu but kumina kuyinto enkulu ukuthi umuntu oqala engakwazi ukuthi ngibe nontwana naye umuntu mina engase ngimazisile ekhaya ngaze ngakhipha ngisho inkomo saba nengane angikhulumi ngosazwa wami manje ngikhuluma ngomuntu oqala ngaba nengane naye into ayidala ukuthi ngingabi nengane ngalesa sikhathi nganene kwalokho ngangisabubaba mina ubaba ngimsabe ngisho seyikhehla ngoba wakwangibamba ngenduku esenamandla engakabi yikhehla kodwa indlela angibamba ngayo ngenduku ingeze ngamsaba ngisho engasenamandla
uma ngabe ethi ubaba mina mayithi ungibize ekhaya ubengangibuza ukuthi uyasebenza ngomhla ka13 ubethi kuma tshela lo mfana ukuthi ngomhla ka13 ngimdinga ekhaya angizange ngikwazi ukutshela uma ukuthi ngitshela baba ukuthi ngiyasebenza noma ngizoke nama meeting bengikwazi ukukhansela yonke into ngoba ngiyamesaba nginisabozwa ngene egodini. The question is mfundisi Kini nawe Sizwe ziyasaba lezi ngane sizele akithi phela onina beza zingasaba sinesithunzi nikusona onina laba bazingahloniphi Blose azisabi ziyahlonipha no because ngiyabuza mfethu and so many things that also as well I see on social media people bacishe bevumelana nazo ngembono yabe yahlukahlukene but I'm going to go to uThobani Thobetsa Mchunu i-comment yakhe uthi ngoba vele ingane ziyagonywa ama clinic for izifo ezahlukene why kungavele zigonywe lokuthi zingamithi uma zifika nje eminyakeni yokuthomba ingane ke mhlawumbe ngaba ngcono lokho uthi masifake isikhathi sokuthomba should kahle kahle we saying they must have sex but seba preventisa abantwana. I don't know what you think of, I don't know what you think about that one. I think lapho mfethu because ngiyabona ukwazela yabo manje sikhuluma here and now first dealing isimo samanje lesi sidlulile lesisethu sihlonipha abazali sikhuluma ngeingane zethu manje I think into yethu fine ispeak not ihlonipha angithi ngikhuluma nge-pregnancy rate le high uzokhumbula this thing influence and TV into as West Match nama smartphones la ingane kuyiwa khona izinto 18 to only fans you understand that so there is why ngifuna mina si separate stile kakhulu nesimo esibhekene naso manje isimo esibhekene naso manje sithi iphezulu into yokukhulela kwabantwana what might be the cause or the causes of that I understand that sidile another thing isibona ukuthi arrive kanjani kwi solution understand if ingaba khona isolution kulento esikhuluma ngayo because iyenzeka abazali are involved even isimo somnotho si involved la izweni because as we ufike lento ngabe namali lento unga educating I think I beg to differ with isilo quotation isilo because umuntu bese nelwazi lwento wenza kangcono ngoba uyawazi ama consequences inokuthi angazi I understand leyo manje isilo ngathi besibavalele but into engizama ukisho ekini ukuthi ake sisolve lesimo esibhekene nazo bheka into enza angifuni ngathi glorify abelungu understand but asiboni ingane zabo abelungu namandiya ifunda nezingane zethu ziya ezikoleni zi pregnant understand leyo akubona begraduate ezo begraduate no kushuthi ubuke ayibashada ubuke that's why iphuze ngizama ukuzalwa ukuthi uyabona lezi ingane lezi zabo ngicela bangixolela aba black conscious but iphuze ngizama ukulisho mina elokuthi kuyahlalwa nazo zi-educate nge-sex zibona bayibona futhi abazali bazi ukuthi hayi yabo manje ingane ithanda ukuba active bazama indlela zokuthi i-prevent njengoba ngiyeka discussion nobuye ubuhlobo wabo ukuthi ingane yazi ukuthi nje after 3 months iyajova or something mhlawumbe ayazi nokuthi ijovelana kodwa kuvikelwa lesimo sokuthi angakhuleli phela umuntu ona 16 yabo I think lokho kuyasiza especially kwezimidlalo sikhulume kahle la nabunyizo ngoba mhlawumbe ngizobe ngisikota kanti usho mhlawumbe ipoint ebaleka uthi as prevent iseningane no King I'm citing example angithi ngizama ukukutshela ukuthi abanye benza kanjani nathi njengoba umuntu iqineke ibeka lezi zinto we need to devise a mechanism ukuthi sibopha kanjani how do we arrest this thing because it's getting out of hand indaba yokukhulelwa kweingane and then uyachaza uyakubeka okwa his but manje ayisidile lesimo ukuthi sivimba kanjani sengisite example ukuthi laba abelungu because phila nabo manje benza kanjani yini ke thi I believe bayapreventisa ingane thina singenzani ukuvikela lesi simo
esenzakalayo endlini emnyama because uyazi sekuthiwa ingane ivumelekile ukuthi ize esikoleni i-pregnant. That's on its own. I believe me wrong. But at the same time, usuviolate ilungelo lengane lokufunda. Yabona lezo zinto njalo. Ushaya ingane manje. Understand leyo? Kubonakala njenge abuse ngokwethetho wesisekelo ngoba silawulwa yiwona phela. Washawa wavunywa wastempisha ukuthi awukwazi ukushaya ingane. That is even ukwispenka for that particular matter. Awukwazi ukwenza. Yikho ngithi mina kwazela asidiscuss lento but sizama ukuza nesolution. Kungabe kuyineka nje siyayileka but asikhama ukuthi yini engenzeka ezingisayithele into yabelungu. I like that point, Blose, but I want to come into it. You mentioned so many things. Part of it is that asingakhulumi kakhulu but asithole solution, which is good. And then you said yourself that i-solution yabamhlophe isikhathi esiningi bayasiprioritise ingane zabo. You have a daughter. Yeah, but this is not personal. I'm just saying, yeah. You have a daughter. Yeah. Would you consider that as a solution? Would ingane yakho, let's say, reach 14? I think that's where you missed the point. No, I'm just asking. No. Question yakho is uncalled for because uhamba kuline we-example yakho. Ngithi mina wait ngithi mina asizame ukuba nesethu sixazula ayikho labadlali badiscuss babona ukuthi this thing ye-practice because it's applicable to wonke ama-races. Babe sebeqhamuka ne-solution yabo bona I'm not approving it. Ngithi mina asiqhamukeni nokwethu sithi thina mhlawumbe njengani. I think it's for us. It's for us to sit together. I think it was OTN because the damage seyenzekile. Let's come with a solution you solve the damage. But now the danger meaning there are 3 group of people. You understand? So I believe Batina will choose CAP a group of people. Our group of people 80 sekwenzekile then makusose qhubeka. You understand? Or the same group of people 80 and lento yenzekile wrong. Actually, let's go back. We understand? Because if we were to go back thina bazali we don't have a voice ebantwaneni bethu. Actually abantwana bethu bane rights ukugqitha thina. You understand? 2, you can only tell umuntu omdala okokuba now you are behaving like a child. But you can't tell a child that you are behaving like a child. So now if a child ubone utatakhe nomamakhe belala then ayoyipractice awazi ukuthi now le nto ayenziwa public. Because it's what you instill engqondweni yomntwana. That is why now if you scroll on social media uzofika umntwana umama udulusile umntwana uyalinganisa emva babe kusenzekala. It has become a norm. You understand? But I don't believe in this platform. You understand? I beg to of course correct. In this platform sizothi right. This platform should be platform 80. This is wrong. Actually, let's go back to our rights as abantu abamnyama. You understand? Thina yaphelela lapha into yabantu abamnyama umntwana ukhuliswa yi-society. Why ku-wrong ukubetha umntwana? Why ku-wrong ukudisciplinwa umntwana? Umzekelo mna at this age endikuyo azange ndambona utata naked. Even if I had to get an opportunity to ngibona utata naked, I think ndingacimela until agqiba ukuhlala. You understand? Because kulinyala to see a nakedness of my father. Because ngakhuliswa uba ezinkwenkwe kufuneka ndiprotect utata xa ingqondo. You understand? So I can't see if iqala kulando ibithethwa ngumcineka andikwazi ukuhlala nomntanami and discuss sex. Andikwazi ukuhlala nomntanami ndiselijiki nomntanami. Andikwazi you know abantwana abancinci uthi uvizithela utatakhe usangena eminyaka WhatsApp dude. The kind of disrespect engekhoyo uyintombi katatakhe but ungudude kuye. You get what I'm saying? So ndivumelana nento kamna ayithethayo umntakwethu at some point let's strike
into fixing this thing. And how do we fix this thing is the mentality yomuntu omnyama, how to raise umntwana. You understand? Because umuntu omnyama uyazazi ukukhuliswa kanjani. What yinto nekustophayo wena ukukhulisa umntwana wakho ngalendlela ukhuliswe ngayo. Because ikwenze today ube ngudoctor, ube yi-advocate, then you think umntwana wakho you know ngabona isimanga ngifuna ukuyikhatha ukushotisha ngabona isimanga somuntu ngegama but ibhinca, you understand, ucula into oziculayo zekwaito but also nomculo wesintu esemotweni nomntanakhe ku-BM. I think one people will remember that day umntanakhe yena ibhinca umntanakhe uthetha isilungu kunzima yena ba-communicate nomntanakhe. That's how bad it is, this thing. Don't do it. But why? Because now ufuna the reason and I was reason and isilungu. Exactly. You understand? So isilungu sekuyiculture abayithathileyo bona abantwana bethu sebeyayazi. Now the issue, let's go back, the issue of teenage pregnancy ukumitha kwabantwana. Mna ndivumeleni bafethu ndithi mna inonto okwenza nokuqhanika kwekhaya. I don't believe uba funeke siblame umntwana ngokumitha kwakhe. Now phaya ekhaya kukho nomthetho asithi abantwana ke bangamithi, but si create foundation ezoba nzima umntwana akwazi ukuphuma esimilweni ayazi umntwana uba mna uke ekhaya ndafunyaniswa ifoni yomntwana umama nomfazi ndingaxabana naye umntwana mxa ibamba ifoni engayazi uba yintoni esefonini yomntwana umntwana engekabe na-ID. Umama kuthiwa ungayithatha ifoni yomntwana uyicheck uncokola nobani uthini because you will find umntwana on social media utshelwa mkini because abantwana bethu sebekhulile baqumqum ufuna umuntu endala iyamtshela because icimba ngikangaka. You understand? So that on his own emntwanini akakwazi ukuyithetha. You understand? So that's why it's important as umzali check uba bobani bacommunicate nomntwana wakho and bacommunicate bathini because xa inefoni kufuneka uba inumber onazo zezi-5 yezecousins zakhe nezetshomi ozaziyo zesikolo. Why uneenumber zabababonke abantu yintoni eniyithethayo? Now inento kwenza ke bafowethu ekukhuliseni abantwana ngokumntu omnyama, ngokwesiko labantu abamnyama, ngokwesimilo sabantu abamnyama esithi umuntu omdala uyahlonishwa. Abantwana banamhlanje benqabulana ngaphambi kwethu siqhuziselwa babo ngembumbu sihamba kucibele thina. You understand? Even in church le nto sengene nasecaweni. You're mentioning something here. There's Untutwane as well. Uti ilo hulumeni lo owavala induku bekwazi ukuqondisa abantwana, but now abazali kabasenalo izwi ebantwaneni babo. Uthi lo government uthi umntwana at age of 12 years unelungelo lokukhiphisisa. I think there's something like that. So uthi uhulumeni akajabule uma umitha lezi ngane. Futhi akajabule ngoba uqala wakhipha ilungelo egcekeni kubaba. Waphuca kuba ubaba kulabantwana labo bazalana. Futhi imithetho osuyishaya wena isigazethe oyena uhulumeni ukuthi unganyusa kangakanani ivoice la egcekeni ube ubaba wegceke. Ungamshaya futhi akasho ungamshaya uthi ungamshaya umntwana. Nomntwana umnamalungelo ngaphe kwakhe egcekeni. So umntwana maseqala esebehave njengomuntu omdala because umuntu oyiphethe phela behave njengomuntu omdala. Ukuthi ngahamba namhlanje athi ngizobuya kusasa. Uma sebekuphucela amandla lawo ngempela yini osayenzayo njengobaba wekhaya? Masithi asibuyiseleni izinto zethu njengoba nomcineke esho no prophet esho njengamanje. I think it's important ukuthi ubaba akanika indawo yakhe. Umuzi awurane ngendlela awurana ngayo. Uhulumeni akathathe le mizi lena vele ngena structure kube yona mthetho ayifaka ngoba vele ina structure lo mizi lena. Ndaba ezitha condition umprofeti Manana la wathi ama groups ahlukene ka-3 depend ukuthi wena ukiphi group. I think mina ngiyazazi ukuthi ngikiphi group. Ngikule group ethi lento i-wrong and idinga ukulungiswa and la elahleke khona mina ngithi ilahleke kuthina ngoba mangikhuluma ngathi ngikhuluma ngegeneration yethu. Imajority yethu
asikhuliswanga thina ngendlela uhulumeni athi asikhulise ngayo abantwana bethu. Sikhule thina uma ngabe kunemizi ingane zakhona bengakhulelwa zingajoli, niyakwazi lokho. Kwazi ukuthi ingane zalapha niyazazi zinjani ayijoli. Leyo mizi bekuze kuthiwa ingane zakhona ziyayitshela. Ngani na aziba entertain abafana. Ingane izala kulwamuzi ingane zakhona ingazali. Zifocusile ziyafunda. Uma ngabe ifunda bebe kuze kube babi ngisho abazali bazo. Leyo nkulumo ifike kubona. But they do not give up. Baqhubeka beyibambe khona ishisa. Ngakho ke those of us abakhulule ngaphansi komthetho. Nakuba ilungelo sesiphuciwe lokuba wobaba emzini yobaba bethu. Uma sakhumbula ukuthi ubaba bethu batheni izolo kuthina. Einganeni zethu bafethu siqhubeke lonto siyifundise ngoba kusasa kuyoncengwa kuzi ingane zethu kuthiwa ayizohlala la kuhleli khona thina zizosho ukuthi ingane yomfana fanele iphathe kanjani, ingane yentombazana fanele ithathe kanjani, iphathe kanjani. Lokho kuyobe kushiswa yini na? Kuyobe kushiswa ilento esiyifake ngenkani einganeni zethu sibe sesazi ukuthi isiphambene nomthetho. Ngoba ake ngenze example, mina ingane zami lezi engizele kunkosikazi ngishade naye. Ngisho zibheda ngingekho. Into ayisabisa ngazo uyisabisa ngoyise. Athi wena ngizotshela baba wakho ukuthi wenza ukuthi. Ithi imoto emiqhamuka mina ngizongena ekhaya, ingane igijima ihambe iyotshela mama ngiyacela ngicela ungamtsheli ubaba, ngicela ungamtsheli into engiyenzile. Yayenza ngisho. Ngani na kwayena umama ingane usayifaka ingqondo ukuthi ubaba unezi lokugcina. Yayenza ngisho usayitshela ukuthi khona into ekubaba wakho. Lene kuthiwa angiphuce yona. Kodwa ngizama ukuthi ke asekhona amakhaya asemzabalazweni wokuthi obaba mabangaphuca umqhele wokuba obaba. Yazi Mcineka ngithi kangisho lento mfowethu ukuthi inkinga ngicabanga esibhekene nayo kakhulu siphila emhlabeni lapho khona siphila nefebe nezephula mthetho. Nabantu abahlula abazali babo, abahlula ukuphathwa, abanye wabo abakwazi nokuphatheka kwe-relationship ngoba kabayazi into yokuphathwa. Uma ephathwa ubona ngathi uyahlusha ngoba into entsha ke. Ibhadi elikhulu ukuthi labo bantu bayaba semandleni ukuthi bashaye imithetho. Uma beshaya imithetho kakuyona imithetho yakhaya bazobhidliza. And lokho ngokubona kwami isitha esikhulu esifuna ukubulala ngisho nesiko esikulo njengamanje. Kunabantu abathi isiko kalibalekile, bathi abanye kalishintshe ukuze lizovuna bona. Kodwa lapho kumele ngingamvuni khona, lapho ngingamvuni khona akalifuni. Kunabantu njengamanje abathi bona isinto abasiphili. Into esinto nje asithinti la ekhaya. Kodwa ilobole bawuthatha ngoba lizobe livuna yena. We need to be very careful. Ekuthenini amahlongandlebe nefebe ezithi ingane kayihusha isizwe zingawurana umhlaba ngoba sohlala phansi mina sovuka siphandle. And it's very important to have this conversation singabantu besilisa njengamanje ekuthenini sixoxe sikhulume ngoba kancane kancane khona imizi iroad kababa engasekho. Ayisekho mhlawumbe ubaba usehluka ngokuthi ugqoke ibhuluke lecala. Kodwa ubaba ngelilanga la wash izitsha anikezwe ne timetable ukuthi kusasa kupheka wena, hayi ukuthi uyathanda noma ungathanda kusasa kupheka wena. Siyahleka but kunemizi where abanye baze bekusho ukuthi yini umehluko phakathi komuntu wesilisa nosifazana. So siyeweni kahle kahle. I think also nento sibekhayo ubudoda budefinwa ngabantu abangengomadoda basiqale ubudoda into. Ukhona umuntu owaqhatha kakhulu abantu elizweni wathi ubudoda imali. Ukumbona umfana onemali
ubudelela kanjani udelela ndoda le umve uba ena uhlonithiwe abantu bacimba bafana bakuthetha indoda ukuthetha umfana qha umehluko nje ngumfana nemali you know so ndiyakholwa kakhulu nokuthi iyafuneka nathi singamadoda into yokokuba sibe nazo ezi conversations namanye amadoda uyabona ngeke enye into bafethu yokokuba ena yindoda enjani ezotya nabantwana bomfazi ingabazi abantwana baye babaphi balele betyenjani it also starts uthi amadoda umnyama bafethu you know so it also starts and abafazi nabo basivuna yokuba baby ababethu mabenza ukuthi kodwa kukhona umntwana wakho sasanka phandle okhuliswa yilaa ntombazana and now xa ngaba laa ntombazana seyikhulisele uzojika uyiqale babefana bekhulise njani you find uba laa ntombazana naye ayikhuliswanga namtata ayazi he has never seen a father figure ebomini bakhe ukhulisa umntwana wakhe based on i-understanding yokukwazi ukukhulisa umntwana okuba umntwana at age of 8 years usangena naye kwishawa yabona usafunda naye basathambisa bobabili nenkwenkwe xa idlala ngamathoyisi abafazi you understand because that's what yona ba expose ke kuye you never wena ezotata be there and instill ezinto sithetha ngazo you understand which is very important uba if nyani thina amadoda esintu thina abantwana bomgquba siyakholela esintwini abantwana bethu masibathishe lento siyithethayo mabayazi because thina asiyifundanga phansi siyifunde kotata bethu you understand so now uthi ke ngoku xa sipanisha abantwana they understand the side yokokuba singavunyelwa uba sibe iphathi abantwana bethu and so forth because this topic is so broad but I'm saying let's do an effort yokokuba sibe there for abasisi sibamethisileyo you understand yokuthi even if I'm can I be part so that umntwana xa seyiphuma esimilweni ndingazuma ndikubethe ngesilingi ndithi lo mntwana umfundisile ufebe umfundisile ukuthi then I was not part yokukhulisa lo mntwana yet this woman had to go ayofuna uncle abantwana bethu bano uncle abagcwele lonke ilizweni wonke umuntu uncle bani because umama akhe bezama ukumfumanela ifather figure you understand so I believe ba nathi thina amadoda we do have a part esiyithatha and the difficult part that as a man of God engiyifacea yokuba indoda xa sengalali nomama omntwanayo imntwana iyamlahla iyakulo ilala naye that's a sad story ezenzekayo ebantwini but as soon as mama umntwana athi you are no longer part of my life be part of umntanakho then wena uduba yonke into then ube indoda efana nomamana nomcineka you understand ezobeka umthetho kwayo but unomntwana ongamazi nobutheni then for me I also question umdoda bakho if injalo isintu xa sisiphila masisiphile to a point la abantwana bethu babonela ukuthi utata wayeyindoda utata mna wayekwazi ukuyondithatha athi babafowenu apho singabi nabantwana esithi zi-firstborn kuba bezele babafazi kodwa i-firstborn isaqala ngazo ukuqhambasela zisansaka ngaphandle azikhulisa imiziyo babo you understand so as much of siyifuna lento but masiyi-instile ngendlela right Aman, ushaye ekhanda but what are we going to do right now because nje breaking kancane siyazomcina ukuthi ukwenzala nomhlaka 4 zobesichazela about that and then must be lapho saqhubeka nohlelo parting shot lapho khona sobe sibamba nje awugcina and also checking your comments on social media so if awakazi ube part of this go to our Facebook page and uzokwazi ukuthi ucomment nawe sizama ukuthi ifunde comment yakho as well let's go on the break ngimuxolani wasemacinekeni ngomhla ka4 June lapha eMabhida ePeople's Park ziyobe ibelethene kwinqophamlando yomcimbi wesintu ingoma kazwelonke okuyingoma yokuqala ingoma ehlanganisa izifunda ngezifunda ezobe iphelele eMabhida ngenhloso ukuthuthukisa ke isintu sakithi nokuthuthukisa yona ingoma yakithi uqobo akekho umuntu obengekho lapha ngoba ngisho abaculi bakithi abaculi maskandi nabo bahlanganile baba imbumba bacha lento ezoyenziwa amagoso bazofika bezoyisupporta okuyinto ebaleki ngoba ikhombisa ubumbano
kumaciko ephelele. Ayikho ke amagoso ke lapha ayobephelele ngayo yonke indlela. Ingoma iyobi khona nabaqala ukuyibona ingoma kabafike bezobona ukuthi ingoma makho ngengoma yini ingoma lena ke ingoma kazwelonke akuyona ingoma nje yangakini kuphela ingoma kazwelonke kobe kukhona umsinga mtshezi maphumulo uphongolo nongoma ulundi mkhomazi ngazi ngabala ngifika ximba na light eThekwini amagosa adidiyelwe ngayo yonke indlela bafowethu ngakuhle ukuthi siphelele sonke kocishe ukuthi singathi nje kobe kuyiholiday lethina amabhinqa makhunya ngeweekend enkulu liyangi4 ngiyabonga. Welcome back to Emganwini TV. We are live and making sure that Signigaza another perspective and also taking yours as well. Uzwile ukuthi Mcineka uthinda lapho ingoma kazolonke. Ngomhla ka4 wonke umuntu uzobe khona na sobe sikhona sobe sigrand sivunulile abantu bazoshaya impahla zabo. It's a surprise. Go on social media, you'll see us as well. If you follow us, you'll be able to check ukuthi sobe sigqoke ngalanga. Also follow the page ingoma kazolonke ezobe like page so that uzokwazi ukuthola all the details ukusuka nokuhlala kwakhona. But now we are about to close the show. Sikhuluma about ukuthi uma kuba ne teenage pregnancy ekhaya ukhulela umntwana osemncane kuyaye ukuthi iblame ihlala ngakubani, and of course as isho ihamba uyazi ukuthi sithola kakhulukazi nama solutions ekuthenini kwenzakalani esimene sinjengalesi. I have a couple of comments that I've been checking. Abantu bebeka imbono yabo ukuthi what do they think ukuthi it's a solution into this. Abanye bakhala ngokuthi uhulumeni usethathile kakhulukazi kubazali, so abazali kahle kahle abasanazwi eyintweni ezahlukahlukene. But let me just quickly go to a parting shot here. Blose, you spoke about something very important. We can sit here and discuss the whole day, but the best thing that you can to come up with is solutions. Nakhona it's just not one size solutions. Unama solutions are ahlukahlukene singawabeka etafuleni and then see which one works for us. And your solution into this? I wish the company solution is solid. But that's what into engicabanga ukuthi asithepha ngakuyona ebuhlungu futhi la uthola khona the way ingane ezidlubulundeka ngayo. Understand lo uthola ukuthi umzali shame usethi ayikulungile bephuzela la ekhaya akathanda ukusho njalo ufoswa isimo ukuthi yazi ingane izoya lapha ifika igwazwe yenzini but mhlambe bese kuhleliwe la kuba ngconywana yabo. And nabo malume futhi abomalume ezothi ingane ziyakhulelwa kanti boyikhulelwe nawo umalume lama cases akhona enye ikinga ekhona ngesimo sezomnotho uthola ukuthi ingane isidlala encane ingane, understand, isidlala ubaba nje onentshebe yabona leyo no example hayi wena right yabo but isidlala nobaba leyo ama cases akhona la izweni kufanele ngempela sibe brutally honest with ourselves. Le life esiphilayo ibuye idrive izinto ezithize. I-question ukuthi sinqanda kanjani leyo mpilo enjalo eyomalume yengane iphuza utshwala because ingane iyaqala kancane ukuthi ishayiwe igwaziwe lapha. Ngigcine senithi ezabazali sesizame konke akekho umuntu abuye simthengele lento ayiphuzayo aphuzile la alale la. Understand that izinto ezikhona if usingabi singatheorize impilo le ekhona la eminyama ekufanele nayo sibuye sicabanga ukuthi si arresta kanjani because lento i-out of hand ingane zethu azlaleki so to speak utshelwa ama 2000 ukutshele ngempilo. Understand leyo akukho right akekho umzali ongafuna ingane yakhe idlobo lendeke. Okay fine uhulumeni naye mhlawumbe unezizathu zakhe kwini kulento utha ingane ayishawa yabo uzothola umunye induka yakhe ayakho ayinduka yiwakho umuzi. Understand because khona ubaba ngempela abantu bebeshaya ubona uhlalela istress sakhe usesikhiphele ingane alimaza ingane akayibuyisi but uyenza ibe worse. Understand so I believe which is njalo kumele ukuthi le topic le nayo ngathi isiya ngasemaphethweni kanti bengaba ukuthi siphinde siqhubeke mhlawumbe si break it down izinto esikhuluma ngazo zingabi isikhathathi because sigcina sisi all over. Now, Yabuz, you mentioning ezinye izinto ukuthi abanye abazali kwesikhathi for their own safety
ekuthenela umntwana angazi izinto ngaphandle. So I was just waiting for a point where uzothi njengoba notshwala bethi ayiphuze shoot ne sex kuthiwa azenze khona la ekhaya ukuze zingayenzi ngaphandle. But no, I'm sure. But I'm not sure. I'm not sure ngala ma generations aseze. Yabona mhlawumbe uyozokuthi sex siyenzela la ecekeni. Akade ngendlela izinto ezenzeka ngayo. Aqale sasima namantombazane ko pavement. Yeah. Manje ingane iyangena endlini introduce kuthiwa ukini lo uzomthula understand asazi kwenzakalani after 3 months sebehlukene ukuthi kuthula umuntu phinde kuthula umuntu yabona lo but sisazobona okay basazobona likhulu abawe besaphila kalaba generations azayo. I so wish not to be in that generation because I don't think I'll accept that in my family and in my structure as well. But let's check your comments. Kwanele ngumalo uthi yona ingane ziyazi ukuthi kuyamitha sokwagunyezwa ukufundiswa ngesex esikoleni ngakho ke zazi kahle amhlophe ukuthi kuyamitha mangabe ulala abazali nabo sebehlulekile bazama ngakonke indlela ngoba isiko lomhlobo libukele lehlelwa isithunzi ukuthi ingane ke ihlolwe sekunomama bezinsuku zokugcina abathi hlola ingane bethatha nama bribe as well ukuze izokwazi ukuthi uyemhlanga. So nalisiko lokuhlola alisekho 100% as managers. Senzo masonto uthi umzali okumele agxekwe lezi ingane zokuthengelwa ama phones by abazali nama rights ngokunjalo ezinye izinto econtribute kakhulu ku teenage pregnancy because ingane zikwazi uaccess izinto ngaphandle sekhaya. I can imagine ukuthi sometimes you're chilling with ingane busy khuluma nezinye izinto and something that was said by Manana as well prophet kana ukuthi mina I don't understand it ukuthi how can umntwana have a password ekhaya ubani lo deserve password for what yina ifihlala igcikeni because if you're saying ukuthi umntwana deserve password which means umntwana mele bene camera lesikhiye sakhe because sometimes when I'm sad, I don't want to talk to you because that's a culture that we're encouraging as well. Parting short, Prophet, which says, what message or a solution that you think it can work in today's world? I think the message especially kubazali, let's stop to instill fear ebantwaneni bethu. Oh yes. Let's stop protect abantwaneni bethu siba protect emhlabeni because at some point kufanele baphile emhlabeni. So if fear is danger because once you instill fear emntwini yonke into ayibonayo ibona ile ngacimba fanele. So abantwana bethu masibakhulise ngendlela esikholelwa ngayo kokuba xa sibakhulisa ngaloo ndlela bazoba zezi zinto esifuna babezizo. And 2 singakhulisa abantwana bethu ngendlela ezobavuna uba benza izinto ezirongo. So masikhulisa abantwana in a manner that apho sizokwazi okuba umntwana xa simbone izinto outside sibe nebhongo ngayo, you know. And I believe uba umntwana ngumntwana we-society, umntwana ngumntwana we-community. So as much of umntwana kungowakho but understand uba lo mntwana wakho angayimonster emntwaneni ngamamani. So xa ukhulisa lo mntwana wakho mkhulisa umazi okokuba awumkhuliseli wena umkhuliseli ilizwe. Wow, that's a very profound one. Very profound. I see something as well. We are in Yandeni uthi lo hulumeni osongena wagamanxa emzini yobaba sekunguye oshaya imithetho izilo mzala lisekho ingane kutshela ngejele uma uthi uyayiluleka njengomzali. And also Bongima Baso uthi okumele agxekwe kakhulu ekukhuleleni kwengane uhulumeni obeka phambili amalungelo entsheni lento imbi ngoba abazali abasenawo umbono nezinqumo emzini yabo athi futhi uyaqondisa umntanakhe kuvele kuthiwe unukubeza ingane. Yo then there's an idiot Malibonga Mazagoti uNkulunkulu wathi azalane Sunday. That's a very stupid comment. Thank you so much because we're talking about kids here, not abantu abasuke abazali. So for someone omdala nje zokhuluma lento ayikhulumayo, please don't do it. Don't do it, my brother.
And then see Mthimkhulu uthi laba abaheha ingane ngemali, they capitalize ekuhluphekeni kwengane, hence sometimes ingane zikhulelwa isencane ngenxa yokuthi abadala abasuke besebenzisa imali ukuyiheha. Oh, it's very deep and said one Kozela in your parting shot because of his cutting for it too, but very interesting views. Your parting shot, Ralph. Shandu nabafowethu nizoma kukhulunywa kuthiwa ayikuye emasisweni. Yes. There's a period ekuphileni kwethu la akwahamba khona inqola yaphuma kujantshi. Yeah. Baphuma abantu emasikweni. Yes. Ngisho ekuvunuleni bangavunula. Baba matsatsatsa baba yona yonke into. Kwahamba kwakhona ivoice of reason. Yathi ayibuye emasisweni. Yes. Voice of reason yavela kulaba banqaba ukudayisa ngokubona. Bangafuna ukuphuma emasikweni. Baqhubeka bayibamba. Ngesikhathi sekubuya sesibuya sesiyinqwaba sibuyela kubantu abanqaba ngabo. Abanqaba ngesintu sabo, abanqaba ngamakhaya oyise. Nakuba ize belibona lishintsha phambi kwabo. Bebona kwenzeka ngayo yonke indlela kodwa ngalesikhathi izinto zishintsha eqaleni babebonakala njengabantu abasalela emuva bayiziphukuphuko ababackward ngokucabanga nayo yonke into kodwa bayibamba bathi thina sishiywe la ekudukeni ke kwethu sindinda sehla senyunga sesihambe sabuya usuyaqala manje ubona abantu begqokile agqoke isudu yakhe afake nomqhele ekhanda yonke lento baqala manje babuya futhi kubuya yona le gengentshe. Ngifuna ukuthi ke ngithi namhlanje ke sihloko esikhuluma ngaso. Njoba ngithe mina I blame abazali. Akusiwona wonke amakhaya abolile. Akhona amakhaya anqabile. Akhona amakhaya anomthetho ngaphansi kwezimo einzima ebhekene nezimo nemithetho eshawe eceleni uhulumeni ukuthi la ekhaya uhulumeni uthi akwenze ukuthi nokuthi einganeni kodwa khona amakhaya asamile. Ngakimi uyawazi lo musi ngakimi uyawazi kuphela sibabuka ngithi siyabajaja kodwa bamile nje wonke umuntu uyalazi lokha kunezingane iphuma zenkonzweni zibuye zenkonzweni nami zesikoleni ibuye esikoleni uma uhlangana nazo ziyabingela ziyama zibuza impilo uzuthuka ukuthi awu ngoba into engingasayazi nje lena ikubuza impilo ingane bese ngathi yakwazi ibingakwazi iqhubeka idlule ingane iphila khona kulomhlaba lento ithina ukuthini na kuba isimo sile lesiyisona bakhona abantu abanqabile abasashaya umthetho ume bese bewelusa umthetho abawushayileyo. Ngifuna ukukhuluma nabo ke namhlanje ngithi bafowethu nini nisayibambile thina sesidayisile qhubekani nibambe ingqondo nakithi izobuya. Angifuni nasithi aqhubeke konakale ngoba vele sekonakele akwenzeke noma kanjani asikhulumeni nezingane ngocansi ngoba vele seziyamitha seyijola zincane akukhuleke sithi nje akuphele kanjalo ngamakhaya. Angifuni ukukhuluma lolo limi lelo ngifuna ukuthi kulaba abasayibambile engathi amathongo nenyanya zalelizwe noNkulunkulu bebenganikeza amandla bangaphelelwa amandla bangabheki ukwehluleka kwethu abaqhuke babe strong ngokuba strong kwabo sizokwazi thina ngoba sihlulekile ukuthi sithe inganeni zethu mntanami buka ingane zalapha kaSibanibani uyayibona iphila impiloni mntanami ngiyakufisela ngathi nawe ngaba nje ngoba ngeke ngisakwazi ukusebenzisa mina ngeke ngisakwazi ukusebenzisa izihlobo zami ngoba mhlawumbe vele sekubonile kuphelile kodwa uma kusekhona abantu abazoba isibonelo endaweni nasendaweni mhlasimpi ikusasa lalezi ingane zethu esizele liyoba khona ngoba ikhona imizi ekhonjwayo ukuthi leyamizi isenomthetho. Bazali asiqhubeke imithetho siyisha singasabi ukuzondwa izingane singasabi ukuzondwa onina beingane singakusabi lokho asiqhubeke siyisha umthetho. Ngiyakithi mangikhuluma mina ngithi eyintweni abantu abangizondela zona la Emganwini ukukhuluma into esuke iqiniso not lami okuyiqiniso lo baba ngiyangamli laba lokuzonda ngoba angikhuluma into engiqambayo ngikhuluma into engifundiswe ngayo. Ngakho ke kusuka njengamanje kubantu bonke ababuka uhlelo asiqhubekeni einganeni sime silimele iqiniso noma singaba u5 kodwa kusasa sobe singawu5. Ngiyabonga. Woo! Thank you so much Kozela siyabonga kakhulu mfowethu and in closing uhlelo namhlanje siyabonga kakhulu and sinxose futhi ukuthi laba abantu abathi bona ngoba bengalotsholiwe
bangagana maze behambe beshumayela ivangeli lokuthi umshado kausisi Sibusiso ukuthi bangiphethe ingane zabo zincane begijime kodwa beyozenzela ama baby shower ningabanye abantu ababulala izinto siyabonga uhlelo namhlanje besimnikezwa iNyoni TV kanye noMgani TV so please look for us kuma socials uzokwazi ukuthola yonke information thank you siyabonga